Sizothandazela abazohamba baye kuma holidays. Ozama sizothandazela abangeke bahamba abazohlala nathi njengathi thina singabahlalayo. Awuthi amen. Sizonikhulekela. Lulani izandla. Mama, usuka kuphi kodwa? Usuka kuphi? Ngisuka KwaMashu. KwaMashu. Uphethwe umlenze? Yebo, ngiphethwe yimadolo. Amadolo lithu enzani? Abuhlungu. Na uhleli noma na uhamba? Noma uma ngihamba nje buhlungu kakhulu. Na uhamba buhlungu kakhulu. Okay, lulani izandla bamhlikihle ngamafutha. Lulani izandla zenu bazalwane bamhlikihle nje ngamafutha. Nabakuhlikihla ngalamafutha mama kunento ozoyizwa. Nako-ke mhlikihle futhi lulani izandla zenu kuye. Lulani izandla, lulani izandla. Molo enqole, ngiyabonga ukuthi amafutha empiliso lawo. Ngalamafutha siqhaqha lento esemadolweni. Ngalamafutha sikhipha lento esemadolweni. Ngalamafutha sikhipha lo mthakathi. Uyangizwa, ungizwile futhi uhamba namapain. Ngisho lo mthakathi ohlele emadolweni, ngisho lesilwane sihlele emadolweni sihamba namapain egameni likaJesu. Ayibhodle kakhulu, ayibhodle kakhulu, ayibhodle futhi. Hayi man, hayi man, ayibhodle futhi, ayibhodle ihambe man emadolweni. Ayibhodle kakhulu, ihambe, shesha man. Khuluma naye lo mthakathi okubophela amadolo. Namhlanje uqhaqha izintambo, namhlanje uqhaqha izibopho, namhlanje uqhaqha izinyawo. Lento abakugadle ngayo gogo, phindela kuye lo muntu. Ayiphindele. Hayi. Ayihambe man. Ayihambe man. Ayisheshe. Selabidla. Ngenzani? Bandla lithi amen. Yehlisa izandla. Thatha induku mama. Hayi, yima futhi. Lulani isandla senu kuye. Lento esele lapha edolweni ngiyayikhipha kuleli dolo lakwa right. Ohle mani hambe. Abantu. In the name of Jesus. Ibandla lithi amen. Ngoba uthatha induku. Hamba ngenduku. Balance. Balance. Ubekela Balance. Ekujuleni uyalalela aphendule oqhubekela ekujuleni uyalalela aphendule ubekela ubekela uyalalela aphendule uqhubekela ubekela uyalalela ayaphendule. Ashaye izandla zakho kakhulu enkonzweni awuqhubeke ekujuleni uyalalela aphendule. Aphendule umkhuleko qhube. Bawuhamba njani mama na ufika la? Usakhumbula? Eh? Ngibuza ubuhlungu. Bawuzwa? Ngibuza ubuhlungu. Awubuza ubuhlungu. Ubuhlungu kade ngibuza ngibuza. Awusabuza ubuhlungu. Usakhumbula ukuthi bowuhamba kanjani? Bokhala mama. Usuku lonke. Ngazi mangaka amaphilisi engiwaphuzile. Niyambona ukuthi bebamfake ilwane. Hamba usheshe. Awuqhubekelani, qhubekelani, qhubekelani, qhubekelani. Uyalalela, awuaphendule. Awuqhubekelani, qhubekelani, qhubekelani, qhubekelani. Uyalalela, aphendule. Awuqhubekelani, qhubekelani. God bless you mama. Ikhiphile lento. And angeke iphinde ibuye. Angizwa mama? Athi uvukele. Sekunjani manje? Sekuyabambeka. Bekungabambeki. Ngizwa baba. Bekungabambeki lapha. Bengingabambeki ukuthi kuqinile nje sengathi ngizoshawa i-stroke. When she arrived at the church, she was fully dependent on a crutch for her daily mobility. The apostle prayed for her, and immediately she felt strength returning. She began walking faster and experienced no pain. The apostle then took the crutch away from her, and for the first time in a long while, she was able to walk on her own. As the Bible says, with God, nothing is impossible. Follow the apostle on all social media platforms and attend his services. God bless you.